Nganiyele engqondweni ukuthi umuntu uma bese nengane bese egqoka ikhipha zepolitiko IFP ANC iyanikhathaza le nto le sonishela kanjani awucabanga nje uba sicije sinje sijojile asasoshela abantu bakhathile ngathi nayi imoto ubethi inkani yasebenza inkani yasele sayibona thina sayibona kumgabele neZimbabwe waliphathise ngenkani wenkosi yami yabo Biyela brothers igwili zakabiyela zazo umninizo velezo obiyela banento zabo Biyela legesi